Siyabingelela silapha eMsinga namhlanje eduze kwesigodlo senkosi emachunwini. Sihamba ke nenkosi yamagcokama uSicebi Mfoka Dlamini. Cha kuyinjabulo nje ukuthi sibelana namhlanje lapha esikhona kulo mcimbi omkhulu kangaka wokucelebrate indondo yenkosi yamagcokama eyayiwina kuma-SATMA Award Best Maskandi Song of the Year. Sanibonani bafowethu, Simpiwe lo osebenza nje kakhulu nenkosi yamagcokama emculweni wayo. Last year sayibona kwaba unyaka nje omuhle kakhulu inkosi yamagcokama ngealbum iHome Alone. Wawina iBest Maskandi Artist kuma-SATMA. Sibonga yona nje isupport engathi lingaqhubeka igama lenkosi yamagcokama likhule. Tathono namhlanje sila eMsinga sizo celebrate i-award kaBhoti. Ngithi uBhoti ke mina lo ngokomculo. And action. Sanibonani uKingdom lo boss ebili kodwa umuntu ogqoka kahle ucula kahle ezweni. Sila eMsinga ke bakwethu sizokweseka ingeke yethu uSicebi la eyaqoqa indondo yeBest Maskandi. Njengoba nazi ukuthi nami ngaqoqela ngithanga ngizoyisupporta ke inceku izinceku engazana nayo. Ngafisa ukuthi iye phambili igcine seyithola namanye ama-awards asemazweni. Njengoba nami ngisazoshaya ama-Grammy Awards nje ingilandele ihambe ezinyathelweni zami. Uyabona njengoba nakuma-SATMA nje ihambe ezinyathelweni zami nginayo iSATMA nayo inayo. Nakuma-Grammy Awards ke ngisazoyishaya nayo ihambe ezinyathelweni zami ke. Siyabonga kakhulu kuye phambili nje qhubeke njalo sanisana kakhulu ezweni wemo. Insizwa ke niyibonayo lapha ke kushoda uMenzi noKing Nuba. King Nuba ke ukhona lapha emontweni usabhizi. Athula ukuthi siwasho sama-hit. Sibe ne-surprise ke noma sibe nesipho esibe naso ngokuhlanganyela sonke. Njengoba nisibona kushoda uMenzi bese kuba uKing Nuba. Sibe nesipho ke senkomo kodwa ke nayo ngicabanga ukuthi uBhuti oshutha uzohambe uyibona ekhaya. Simfisela kuDlamini ukuthi qhubekele phambili inkosi le yamagcokama, qhubekele phambili iwenza umsebenzi njengalokhu kusekufiseni kwayo. Wena kanoXesi inyanga endala yasemakhuzeni ngobela sithi umkhulu ndaba ungangesihlahla somdlebe abasigawula besijeqeza isilo sabenguni esivunywa bezizwe ngoba sivunywe zenkanyambe emakhanda inkanyambe emahluli yakolanga abayihlabe ngezinde bayihlaba ngezimaqhuqhuva yalwela ubhalule inkosi ehlasele ngemfundo kumashesha lensizwa yenze umsebenzi omkhulu lapho ingeze khona ngaziqhenya njengoba iphuma esizweni nje samachunu. Ngicabanga ukuthi lo mcimbi ke bekukusho ukuthi siyamhalalisela entweni enhle kangaka akhuphula ngayo ubukhosi basemachunwini lesizwe uqobo ukuthi abuye nendondo njengomaskandi ovelele lapha kuma-SATMA Awards wabuya ke neBest Maskandi kusho ukuthi ovelele awubashaya bonke omaskandi eNingizimu Afrika. Iyo ke album iHome Alone kunengoma ezu3 esizipresentayo namhlanje eshaya igolide eSouth Africa za verifywa uRisa. Okuyinto enkulu kakhulu. Amagolide sowapresenta nawo as a surprise kulo mcimbi wanamhlanje. Siyabonga kakhulu support. Singa up. Inkosi yamagcokama. Zawazi uvuka. Ngolali zezota. Ngithi noma
isinde zodaka isekhaya la wemama ngithi woza wenkululeko woza nkululeko ngabathethelela abawaza bawenzayo ngabathethelela abawaza bawenzayo bafethu ngisacela ngidedele ngithi bekhulume lapha athi khona into abayizanayo esesekhuleka. Sanibonani Msinga. Ngijabula ukuba lapha. Hayi siyabonga kakhulu igama-ke mina nguSimpiwe. Ngiyasebenza kakhulu nenkosi yamagcokama. Esiphethe namhlanje amagolide. Alilodwa mathathu Tusjava Jamil Halifuma Katana Jokinala Kombeleche, Genes Bayan How, Kataluka Makutaka Makata Sebe, Susana Pefiluna Manga Pena Dapo Sugo Sofia Kume, Batin Tembe, Kumamangana Nizon and Fusam Ube, Tau Bayete, when I went off, toes in the lentils, toe one hand to Shagan and Samayon Nagaman Chikanda Chigani Both, then I've been Salas been in the look at Chimano Katabuku, and no Makubu Samilan. Finally, Samina Sunday, Sabuninkos, Nasanga Heshagamnant, Yasik Chabunikos, Pikisana Logasha Pumala Bala, Comingos, Yakubantana, Mantania Fana, Kikoso Filabafana, Sabafana, no Thomas Sabakona, Mubana, Tabulama, I can never find, I can't. Samina Sing. Pero me saca mani na wela tuzakalela ta. Angsuyu pero me saca mani na wela tuzakalela ta. Angsuyu pero me saca mani na wela tuzakalela ta. Angsuyu toro mentiki mani na wela tuzakalela ta. Angsuyu toro mentiki mani na wela tuzakalela ta. Yazongakalela tali, yazongakalela tali, yazongakalela tali, yazongakalela tali. Ngithola senze ngama-flower, yazongakalela tali. Ngithola senze ngoshokoledi, yazongakalela tali. Mina ngisuye umntoro mentini, manginawe yazongakalela tali. Angisuye umntoro mentini, manginawe yazongakalela tali. Angisuye umntoro mesada, manginawe yazongakalela tali. Sanibonani bafowethu obengelelayo ngosamagcokama uSicebe umfana kaDlamini ukukhetha sabegezele bonke amaqeda afika udla umhlanganiso umfokanyaza khona la emsingi emacumi nakho besikhathi esigodisado ngamanzi la bafowethu sisemcimbini inkosi yamagcokama award celebration la khona besihlangene ngokubungaza ngokucelebrate ukunqoba kwami indondo yeBest Maskandi Artist lapha kuMasachma Awards. Umcimbi ke sesimaphethelwe nawo uhambe kahle kakhulu abantu baphume ngobuningi kwagcwala ngendlela nami bengayilindele kube yisurprise kakhulu kimi ukuthi abantu bengisupporte ngalendlela nanokuthi ke lo mcimbi sasingawucabanga ukuthi ungaba into engagcina inkulu kangaka. Ngifuna nje ukubonga kakhulu umkhandlu wangakithi eMsinga, ngibonge umkhandlu wedistrict eMzinyathi
Ebese ngibonga osomabhizinisi bangakithi eMsinga bonke ngokufaka isandla ukuthi lo mcimbi ube impumelelo konke kwenzeke ngendlela njengoba kwenzekile namhlanje. Babonile abantu namhlanje ziningi into esibe siyibungaza nesijulile. Okokuqala ebesihlangane ngakho kakhulu i-award. Sibese sithi mase kuza umcimbi saseshaya nje igolide ngaye album eyashaya i-award nako bokunye imbungazo besinayo namhlanje kanjalo nokuthi ke kulonyaka ngihlanganisa 10 years ngikhona emculweni besibungaza konakho lokho bekusuku nje lomnandi kakhulu ngifuna ukubonga nakubaculi bonke abafikile bazojabulisa abantu bangakithi engazuthi ke kungenze kanjalo ukuthi supportane samaciko makukhona into enhle akayenzayo omunye siphume ngomningi sizomeseka njengoba kwenzekile kimi namhlanje njengoba nami ngihlala ngikwenza nakwabanye ozakwethu. Ngifuna nje ukubonga kakhulu nasemphakathini waseMsinga nowala emachonweni nabo bonke abantu abebambela umcimbi ngokuwuphatha nje kahle. Ngibonga konke ama-branch ezenkosi yamagcokama ebesuka eGoli besuka eThekwini besuka ko-Winham yonke ama-branch abesihambele namhlanje eze eMsinga. Ngithi nje bafowethu alinge nje ningilahle yimi ngowenu nathi singahlala sibambene njalo ngalolu hlobo nami loqhubeka nje ngizama ukuthi ngikwenze okuhle ngayo yonke indlela. Bese kuthi ke okunye ngifisa ukukuthula bafowethu asigcinile la ukucelebrate le award. Siyanyuka ke siye eGoli nge-3 kaMarch lapha eJama Lifestyle la khona sizophinda futhi khona sidede lenye Indumezulu ke manje sesidedela kuphi eGoli. Singazogcina khona futhi sizozama ukuthi siphinde senze olunye uhlelo ukuthi sihambele nakwezinye indawo eqeleni nala ekade sibungaza khona siyoqhuba lolu uhlelo olufanayo until siphinde siba namanye futhi ama-achievements ngoba simile siyaphusha sifuna nje ukuthi lolu khali likhanda umfana. Angibonge kakhulu bafowethu ngabe ngisabamude kakhulu. Ngibonga ngiqedi ekwenzeke kimi namhlanje kukhulu kakhulu ngingakhohlwa ukubonga indunkulu yasemachonweni indaba ezithu umkhulu inkosi engiphethe ukuthi ekwenzeke kimi qhubeka ikwenze nakwabanye kube umlando oqophekile emabhukwini omlando. Siyabonga kakhulu. So bafowethu ngifuna ukusho ukuthi ke ngiyayiqenya ngani konke la ngihamba khona anginqeni ukusho ukuthi ngiphuma eMsinga ngoba ngiyazi ukuthi ngakithi uthando liyakhombisa. Ngiyabonga kakhulu. Uqhubekani ngisaphathe njalo ungakhathali ngakithi. Bafowethu nazi lehlangane ngayo namhlanje sowala ke kathathu bese sayiphakamisa ngakithi. Okay. Alessandro. 1, 2, 3.